We're back with the bang. La podcast affirmation. Sbushebushe is my name. Siphathele inyanga ziningi into ezikhuluma ngeinyanga manje ziningi azosicacisela ngakho uNhlanhla Cele wazakhela udumo ngegama elithi Sbushebushe. Insizwa Cele emlazi engiyaziyo nami kakhulu ngemsebenzi yayo though ngingakaze ngithole service kuyona kodwa ngiyazi kakhulu kumsebenzi wenzayo. Siyathokoza ukuthi sibe noNhlanhla bingelela mfoka Cele Ndosi. Hayi ngiyabonga umukeleka Mr. Plus ohlelweni lenu elokuthi sikhulume izinto zakithi sesintu njengamanje. Angazi ke noma ngizotheza kithi yini zesintu ngoba zi-involve into eziningi zi-involve ukusebenza kolwabo, involve ukusebenza kwenyoka, ku-involve ukusebenza kwezinto eziningi lento Nhlanhla ngazi noma into zakithi noma imikhuba yini eyenziwa abantu la emphakathini sibe sesithi izinto zakithi sithi izinto zesintu ekubeni ngingaziyona ngoba sikhuluma ngendaba kakhulu yezinyanga Nhlanhla ngiyazi ukuthi abanye abantu banenkinga yokuhlukanisa nje inyanga nesangoma. Mhlawumbe besiqala nje asivele singene kuyona njengenyanga nje ukuthi ungasicacisela ukuthi yini umehluko phakathi kwenyanga nesangoma. Ngiyabonga Mr. Plus uthola umbuzo ofana nalowo. Inyanga nesangoma into ezimbili ezihlukene. Isangoma umuntu othi umuntu uma begula ahamba ayohlola ngamathambo kodwa okwamanje sekuyathusa manje ezangoma manje izangoma ngoba ugcina usuyibona sehamba seziyobethela kanti umsebenzi wenyanga. Isangoma ngisho emandulo sasibhula mase siyalela inyanga ukuthi hamba enyangeni usibambane okuyona yona ezokusiza ihambe iyobethela. Ezamanje seziyahlola ziyabhula ziyabethela zithi ziyacupha zikwenza konke kanti no umsebenzi wenyanga ukulapha nokubethela nokuqinisa abantu. Sangoma umsebenzi wasendu ukubhula ngathi nangabalozi. So isangoma isiphi Nhlanhla ngizama ukuthi sibe clear kulento ilesi esishakho namathambo athrowe phansi sibe sesiyabheka ukuthi yipi sibe sesiyachazela sikubhulele isangoma. Mr. Plus isangoma inhlobo eziningi manje isangoma esibizwa ngesanusi esibhula ngamathambo. Isanusi ke leso. Izangoma kunezangoma ezibhula ngokomoya. Ngokomoya nje qobo njengento espiritual njengesinto ezithunywa kuyena la ngaphathi lesi isanusi sibhula ngamathambo phansi. Akutshela ukuthi nokuthi. So lento ziyalekelelana Nhlanhla nje isangoma bese sikwenzile sibe sesirefer enyangeni ngokomthetho. Inyanga isizokwenzani? Inyanga izobe isiyenza imithi iyalapha. Oh yeah. Isangoma siphiwe ezintweni zamandiki amandawo imnono lezinto lezi zokuvula. Hayi akubethelile. Sekuforsa nje lonke. Seyigabhakela komunye umsebenzi ngaphandle uma ngabe kuyisangoma esikhule evele ekhaya umkhule kade enyanga. Sigcine sesikwazi ukuphatha amakhambi ukuthi la ukuthi uma bengilapha ukuthi nokuthi singenwe amadoda bese singena amadoda esiyakwazi ukuthi siphathe amakhuba. I know. I think ngiyakuzwa kulelo hlangothi Nhlanhla ngiyakuzwa kodwa nje uthi egcineni kukhona ukusebenzisana between inyanga imbaba abathakathana. Because I think yanganoma inyanga ezithakathana noma izangoma yini because khona sikhule kuthiwa khona umama nje endaweni noma ugogo endaweni othakathana ibaphi laba abaphusha lo msebenzi. Hayi mfowethu lo sengiyakuzwa impela. Thina inyanga umuntu uma begadla inyanga misicuphile noma isangoma sesicuphile abantu abaningi baze bathi uyathakatha lo baba kanti ushawa into zakhe zibuyele emuva. Ayikho inyanga ekuthiwa iyathatha ingoba ikwazi ucupha. Ingakho mase kuphuma igama lokuthi lenyanga iyathakatha ngoba izinyanga ziyakwazi ukucupha. Inyanga Nhlanhla ngicacisele la zisetshenziswa
kuphi kakhulu kulezi zinto zokubulala like uthola umuthi uyolanda umuthi enyangeni uyabulala or something. Ngiyabonga Mr. Plus uthola umbuzo ofana nalowo. Leyo kuthiwa inyanga mthakathi. Inyanga mthakathi. Yebo, lowo muntu usuke ngalaphi. Isikhwama senyanga yangempela ayingeni imithi emibi. Isikhwameni senyanga ngoba kufuna umsebenzi. Lo usuke vele wathatha isikhwama ekungesona sakhe. Owasiphendula kwaba isona sokuthakatha uma abethakatha etholakala ngisho emzini yabantu ngoba akulaleke endodeni misini ohlanga. Ngisho ngoba xaxa khona izimo la uthola ukuthi umuntu wakhona kuze kufike ingane kokunye, understand? Ingane ezincane thiwe zibulewe ngoba kufunwa isitho esithize somzimba, understand? Enganeni inyanga ezenza leyo mkhuba ayengibeka kanjalo ngoba ngizamana ukuthola ngempela umehluko phakathi kokusebenza kwesangoma nokusebenza kwenyanga, yabo? Ibaphi ngoba kuyakusebenziswa nalabantu laba abengibalela imhlophe uzwe kuthiwa inyanga ebifuna leyo mithi futhi inyanga ezibulalayo. No, ngiyaphikisa lapho. No, ngiyabuza mina. No, Mr. Plus ngike ngibeke ngasesayidini lenyanga. Baningi abantu abasebenzisa igama lokuthi bayizinyanga bengezona. Angani ngiyangezwa. No, ngiyangezwa. Baningi abantu abake bayibize bathi bayizangoma bengezona. Especially nje uthola ukuthi kuze kwehle isithunzi sabelaphi bendabuko njengezangoma. Abantu bayibize ngempuphe ngenxa yokuthi kunabantu abafuna ukuba izangoma ngenkani ngoba ebona umakhelane wakhe ephula abone ngena amathwasa besethi nami ake ngifune eyinqamulelayo njengezinto ezithwala zokudonsa abantu ukuthi nami ngimdlule lo lento engesona isiphiwo sakhe. Abantu esangomeni umuntu ungene egula aphuma ephila ngoba akayithenganga le moya. Shuthi sesibhedlela lapha. Yes, Mr. Plus ngixolisa nje ngikubekele la. Ziningi inyanga thina esizaziyo. Esike sithina sesimkatsha bovu into enzokulapha. Kodwa nawe inyanga. Yebo. Iziphi inyanga ngithandayo. Mhlawumbe lezi nayo futhi into engifuna ukuyithola kahle. Ngalawo sesontweni uyakhuleka unebandla. Yebo. Ngalawo inyanga. Yes. Angazi kuhlangana kanjani lezo zinto zokuthu. Konke kuqhamuka kumveni nqaki. Cha. Ezandleni siphethe izinto ezihlukahlukene. Angani ngiyangizwa. No, ngiyakulandela. Mr. Plus yabona uma besizohlala kakhulu kunabantu abayinyanga. Abanye sibaziyo okuthola ukuthi umuntu ufika benedume libone sekuphela. Yeah. Kunemoya bongenza nezibonelo khona sizoba clear ukuthi sikhuluma ngani endosi. Ayikho inkinga nalabo kwenza ngabo izibonelo siyozama ukubalanda in future. Sithi kunezinto ezishiwoyo ezikanje uthini wena. Mhlambe ungenza ziphi izibonelo nje abantu abazobona ukuthi hayi siyabona ukuthi ukhuluma ngani. Mr. Plus ngiyakuzwa impela. Yeah, noma abo usaba noma ugwala leyo nto it's fine. Angeke ngikwazi ukumenshina amagama abantu njengomuntu osebenza ngabantu. So kunenkinga ekuyenzeka babo Plus uthola ukuthi umuntu uhirisha izinto zokusebenza. Hayi zokusebenza abantu ukuthi basinde. Ezokwazi ukuthi iluthe wena umqondo athi umethi ngifuna imali engaka zimsebenzele futhi uyikhiphe. Kodwa ukusizala ngeke uthi ibabla wasebenza ngoTikoloshe. Baningi kakhulu siye sibabone nje labafana bepaquza. Uyabo Tikoloshe khathi. Hayi lutho baba. Wazwaqilwe yini? Hayi. Abanye bayinoTikoloshe. Banabo Tikoloshe kodwa awupheli u5 years baba. Uthola ukuthi umuntu kade eneyimoto. Kodwa umuzi ngeke azabe nawo. Bagcina behambe behlala emaflatini. Kuthiwe kuyinyanga. Kodwa ayikho into ephatheka ngoba phela into vele engaphiwe yona. Uhamba kuphela. Yes, inyanga eziningi ziyahirisha.
Obani inyanga zangempela osayikhumbula eyikhona mhlawumbe esuthi besicabanga sibona ukuthi uNhlanhla bekhuluma ngeinyanga zangempela ukhuluma ngabantu abanye wayekhona wakithi uBlose lapha eHarding wayeyinyanga ngampela sikhuluma ngabantu abakanjalo bungangibeka isithombeni at the present moment uyabona nje inyanga ngempela mina engizaziyo kwaku umkhulu ihlahla zemithi umfabo kamkhulu lo ozala mina hayi ngoba ezala wena hayi ngoba ezala mina umfabo kamkhulu okay ngiyanginizwa nje nikhuluma la emsakazweni nakulezi zinto zeni nikhuluma kuzona uyabona ubaba lo Mabalengo inyanga le inyanga yona ifake serious I'm telling you lo labs inyanga le ubona kanjani inyanga ngineminyaka mina ngumazi nginabantu engibaziyo ebasebenza futhi ebenzela izinto right wrong yeah lo baba mengeke akwazi ukukusiza uyakutshela ukuthi ngeke ngikwazi ukukusiza ngobani baningi inyanga ezinye ayisizile nawe ngakubalela mhlawumbe ezinye inyanga zangempela angizwa ngikubalele mhlawumbe engizazi inyanga zangempela uyabona ubaba uBlose inkanyamba imazi into bangizazi mina ngazi amadoda hayi abafana ukuthi khona nenye futhi kuyathusa nabantu yabo asusimali eCape Town imali yavumbuka ngala eThekwini naye ngithi inyanga yangempela yeah bekwazi ukwenza lokho uyabona ngiyakuzwa Blose but uyamvuma nalomlisi ukuthi naye inyanga ngempela ngiyamvuma ngendlela yakhe mina endaweni yethu yokulapha ngizokufanisela nje njengokuthi umuntu athi uma beyinyanga zinale iqiniso baba uBlose amanga lento ekuthiwa kunento efika isibeka imali izoyibeka le ndlini into engekho le ngabe kuthiwa nje Nhlanhla uyakwazi ukuthi kuthathwe otikolosho uthola ukuthi usebenzela otikolosho ukuthi bavele bayongena ebank bebengena ebank bakhuthuza ibank babuye imali ibayilethe kuwena otikolosho ngiyacabanga ukuthi njengabantu ababe basebenzisana nabamaphepha ngathi noma ikhona yini ibank lathi kusengesekho mali ithathwe izinto ezingabonakali fanele kwenza uphenyo ngane mhlawumbe sekwake kwafika liwe engekho lamanga la amanga la indlela yokudoma abantu ukuthi thina abantu sothathekile iqiniso kube iqiniso njengalento ekuthiwa isithwalo sikhona siyasebenza isithwalo sisebenza uma be nawe unento engithi lamanzi ngiyawadayisa siyasebenza kodwa isithwalo esithi ngizokuyoqhakeza ibank ayikho into amanga so unjengokuthi umuthola uthi uthwele abanye abantu bahamba bayothwala ngaphandle benzela ukudonsa izinto zabo bathi khona lokuthwala Nhlanhla esijwayele ukubona kuyinto ejwayele ukwenzeka mhlambe wena ngoba unolwazi lwalento uzosithatha usicacisele lento ukuthi uthwale mhlambe ngelungu lomndeni kufanele kuphume igazi emndenini mhlambe uthwale nange izingane zakho rich impela but mhlambe kufanele kufa ingane yakho njalo ngonyaka unalo ukuthwala okunjalo zikhona into enjalo Nhlanhla noma kusuke kuyimithi ukuthi nje into edaliwe nje ukuthi njengoba esu6 or su7 vele bekulele kushona omunye umuntu sikwamukele nje njengento ekhona noma suke sesicabangela ngoba ubaba la ekhaya urich and all that stuff sesicabanga ukuthi wathwala ngeingane zakhe ngoba nakhe erich kunale sehlakalo leso njalo kuyashona khona kuyinto ekhona futhi eyenzakalayo uthola ukuthi uma ngabe uya enyangeni ithi izokunikeza isithwalo ifika ithi nawo lo muntu engikunikeza wona uzokwenza ukuthi udonsa izinto zakho imali ize kuwena ngalesikhathi kukhona into oyisebenzisayo ake ngithi khona izinto ezama products engidayisayo
kungene more imali hayi ukuthi ilethwe izinto akaze kwenzeke lokho uthi wefaka inyongo yenkukhu uyifaka after 6 noma unyanga ithi ifuna inyongo yembuzi uyifaka isuke lapho mase iyabuya futhi emva konyanga ithi ngifuna inyongo yomuntu iqala inkinga ithi ngiyabuya ngizokutshela ukuthi ivani ikhomba uma wakho ingakho-ke so manje lento isiphoqa ukuthi wena bulala uma wakho yebo into ezenzakalayo lezi noma izinto ezikhona ezenzakala ngoba ucontrola lento wafakwayo ngoba imoya yakho leyo owanikezwayo ukuthi ikwenzele lento nawe vele usazofa uyosebenzela yena lo wamnikeza lento yazi Nhlanhla ngicela sisahamba kulo line nje ke sibheke lezi zinto okukhulunywa ngazo kule ikhathi zamanje kukhulunywa ngento njengama boys nama boys umuntu uhamba nama boys akhe mhlambe sihleli endaweni yobumnandi uthola ukuthi kusemnandi impela kodwa uthola insizwe isiyavalelisa nje esikhaleni kanti mhlambe isitshelwe ilwanzayo or lama boys ayo ukuthi isikhathi sokuhamba manje yes into eyenzakalayo leyo baba ublose kakhulu ama boys yamzana nesithwalo isona impela isithwalo ngoba zihlukene izithwalo ziyinhlobonhlobo eziningi kakhulu uma uthola ukuthi uzothola lesi okungesona uhlobo lwakho lambisana nawo ngoba inyanga ezinye eyinaso isithwalo azikutsheli iqiniso ukuthi egcineni kuzokwenzakala ngoba kuba nesiphetho esenzakalayo inyanga isuke yazi ngalesikhathi ikunika lento ukuthi kusazoba nezigaba oyihambayo mhlambe njengoba ichaza ukuthi ihamba lento izifika izibane sengifuna igazi ke mhlambe ivele likhomba uma wakho inyanga isuyazi yonke le plan yakho uvele uma usuyayonto uma wakho seshonile ikutshela ukuthi amandla sekhuphukile futhi azokhuphuka lento isebenza kakhulu noma kuthiwa ngabe ufuna hlobo lini lemoto alikho igarage lokuphikisa uma ufika iyaba khona nemali ifike ngempela imali iyafika uma bekukhona into ozoyenza ezoba isidonse idonse kodwa la ufuna khona izinto Nhlanhla awukwazi ukunqaba kwesinye isikhathi uthi hayi ngeke nyanga yami hayi ngeke ngikwazi ukwenza lento osuyisho manje mhlambe ngithi mhlambe too much ake ngenze example Nhlanhla izinto engiye ngizwe kuthiwa ziyenzeka manje izinto engiye ngizwe leyo ngicela ungangicaphuni lento engisho bathi abanye isimo esibhekene naso uyothi uyothwala bose uthwalile inyanga ikutshela ukuthi nje wena umuntu wesilisa wena ikutshela uzomela ulale nabanye abantu besilisa shothi lapho assume ukuthi awukho gay kodwa the time uthwala wena manje sefanele ulale nabantu besilisa ukuze wenze imali zikhona into enjalo zikhona impela baningi abantu abahlezi bekhala ngezinto ezifana nalezo engasayekeki ogcina uyenjoy yes engasayekeki ukuthi bakwazi ukuthi balale nomunye umuntu wesilisa kodwa ebe nomama wekhaya nezingane mhlawumbe uthi udila nabafana abancane yes ngoba uma ngabe engasakwenzi lokho sophela income engenayo ungabe unamabhizinisi azophela kuzophela nje kuphela if engasakwenzi igcine ngokuphi ngokufa so lento igcina ukhokha ultimate price uma ngabe naku uneyisebenzi ngingeke ngize ngimention omunye ube namagaraji kunomunye owafikayo ukuthi waye manager yakho wathi uyafuna ukuba rich wathi ngiyafuna wathi lento engizoyikhuluma nawe akube yami nawe uthi Cele ngalalela ukuthi ngathi hayi iphumile ehluphekile ayi yathi indoda ayi
uzufani nami ngicela ukuthi ngilale nawe uthi wakhuza ibhadi uthi ngisho imali zami angizange ngisayithatha ngase ngithi mina hayi mnumzane ubekufanele umbusise ukuthi lokhu kushiswe yini anome ngizwe Mr. yana ngakulandela ndoza wayeseyamtshela kolunye usuku ethi kwenze kube kanye uzobona impilo yakho kuyophela 10 years umnandi angaphindanga bafu phindanga ubuyela ikhona into ekhona enzakalayo so but impilo yakhe yayizoshintsha so impilo yakhe wagcina remain ephuwa ngeke futhi ngeke uma ngabe ngempela into ungabe ungayijwayele uvume into engakazi uyenze waba nenhlanhla ukuthi so wayengafuni nokubreaka i-virginity yakhe hayi ngaleyo ndlela baningi babona njengoba senginenhlobo eningangakaze zangoma engengikwazi ukuyimention kulezangoma ezinye eziwenzayo lo mkhulu ezidlala nabanye namathwasa esilisa hayibo uma ufuna ukuthi umsebenzi wakho uvuleke ngoba ungavumanga ngeke kodwa lezi clean lezi uma uthwale ngezulu ayenzeki yonke le mkhulu kodwa lezi inhlobo ezinye seyiqhamuka zinkinga yini lento bingekho before Nhlanhla bese noma kade ishayelwa phansi ingakhuluni ukuthi kuyalalwana wesilisa lale wesilisa ukuze abe nemali why lezi zinto zibe engathi culture ethize equbuka manje but before besingazazi into enjalo besazi ukuthi kunamathwasa kufana nani Nhlanhla na nosaziwayo abaningi usaziwayo abaningi uyezwe ukuthi kuthiwa umuntu uyathwasa uyezwe ukuthi ungenwe idlozi uyothwasa yabo but asimboni futhi imajority yabo bepractice yabona bebuya basebenzeke yabona leyo nto ucaca ukuthi nangu bani kuthiwa yini lento lo indumba kuthiwa yini yabona leyo nto endumbeni indumba yakhe ethize asibaboni bepractice but baningi osaziwayo kuthiwa igcina usungazi noma ifashion yini hayi kona basuke beyazi injongo yabo ukuthi ibhekiphi eyintweni enjengalezi idlozi ngeke unjobo ukuka nje blose so uqhamuka usuthi unedlozi idlozi liqala uncane alivale liqubuke nje njengekho liqala phansi bona athi lengane inesiphiwo lengane inesiphiwo ngeke ungitshela abantu inqwaba abantu sebeyizangoma wena agula umuntu anciphe emzimbeni Mr. Plus agcine ethi uyothwasa udliwa idlozi mina ngiye ngisho kahle lokhu kwamagobongo Nhlanhla la uthola ukuthi khona umuntu nangigulela ukufa yabona kube sekuba nento yokuthi hayi ungenwa amagobongo something or kwesikhathi bonqaba ngathi kune element okunqaba kube sekuthiwa hayi uzofa if ever engabuyeli ukuthi fanele ukwenza lento impela lokwamagobongo noma plose senikhala inyembe seniqambelana amanga igobongo ingane ingakafiki ngisho ku15 to 20 years isuke sibonala lengathi namagobongo angeke umuntu ahambe athi meseshawa umhlaba mesethi unamandiki namandawo sekufanele ayothwasa ngoba seshawa umhlaba oba njalo lezi zinto zemoya ingena nje umncane asikho isalwazi sina esizoqhamuka sesithi sina 60 sithi singene idlozi ebusuku ayikho lento uzohuqa onke amadoda egcine nisunedlozi ngoba usushayekile ayikho. By the way, sikhuluma noNhlanhla Cele inyanga edumile eyazakhela udumo ngegama elithi Sbushebushe. Kodwa Nhlanhla lezi zinto kubuye kube no fake kuzona. Basiqambela banga bathi bayokhipha ilwane kanti umuntu uyifakela isilwane. Ngiyasikhumbula nawe wasikhipha lapha nezimbokudwini esasisabeka nje sincane ngazi sasisebenza
kanjani ngangisasebenza kwamanye amaphepha lento yabayi indaba egudwini nje ukuthi ukhiphe isilwane lesa silwane awufikanga naso wasithola khona thina sinemsebenzi sine profile enezinto eziphathekayo eziningi kakhulu umsebenzi wami ucabanga isikhathi sengiqale ngabe ngisemncane ukhile manje kunezinto eziphathekayo thina uma be sisebenza sixuphe emzini womuntu uma be kuwena usukuganga lapha kuhamba umuntu siyakutshela kuqala before nje izinto sikunikeze ukuthi uma ngabe sikunikeza intele zethu noma ingabe izinto ezishiswayo before inyanga iyongena lapho kwakho uma useze kuyona kukhona izinto ezikuhluphayo ayikunikeza into yokuchela nezinto ezishiswayo ila kuzobonakala khona umehluko ufanele isilwane sibambe ngesibonakala eceleni ngeke ngisuke mina angisahambi ke plus lo njoba ngalimali angisahambi ngiyokuthumela abafana bami bayosebenza benza umsebenzi kubuya ama results kuthiwa izikhalile nomuntu uzotshela umuntu province yonke nginendaweni ngakhona so kanti uyisebenzisa inyoka enye into engicosha ngayikhohlwa leyo kumention because ziningi kakhulu izinto zeinyoka abanye besifazane uzwe kuthiwa khona abantu banemize emihle emkhulu you understand leyo angithi nawe uyathakatha yabo so kubekele imize emkhulu kuthiwa kodwa umuntu wesifazane bakwebalalwe yinyoka angazi how true anganoma in a true sense of the word ukuthi usukulalwa yinyoka yini noma into eshiwoyo nje ukuthi singathekisa ukuthi ulalwa yinyoka not necessarily kodwa ukuthi ulalwa yinyoka kodwa khona abantu abaphila naneyinyoka enithi meniye emakwabo uthola ukuthi kunekamera mhlawumbe lingavumi for whatever reason ehambisana nomnyanya kodwa isibuyele kule yinyoka Nhlanhla yini inyoka iqhakanjiswe kangaka zenzani inyoka ngiyabonga umbuzo wakho because uNkulunkulu wathi because mina ngikulandela iBhayibheli yabo wathiwa ngiyakubeka ubutha phakathi kwakho nenyoka ngazi inyoka iyokuchofoza isithembi sakho wena uyokwenza kanjani yabona uyichofoza ikhanda something but why inyoka sekuwa isilwane nje esiphophula between umuntu naso ukuthi sisetshenziswe Mr. Plus ngiyabonga umbuzo wakho muhle futhi ngiyawuthanda yabona inyoka zonke lento liyabayiqaqana mina nginazo zuthu Mr. Plus eyinkomo leyanto ayinamsebenzi walutho inyoka yes leyanto uyayithatha nje uhambe uyoyithenga ngoba uyithanda bisuke nginamazinyo ngitshela ngento omningi yaziyo plus into abasuke laba abasuke bevele bengaphili yeah khona izombeka esithombeni sokuthi uyinyanga esebenzisa inyoka inyoka iyedlozi ilandwe emanzini so engenamazinyo isuke ikhishwe umnikazi wayo ukwenza lezi basuke beyithenga yabo Snake Park ziyadayisa lezi nyoka inqwaba uyithatha incane uyikhulisele wena iqiniso nje kufanele sibe nayo inyoka lezi ukuthi ziyalapha iphi inyoka wayinikeza iresults ayicaba umuntu yini umsebenzi wayo so lento into esitshaliwe nje leyanto yenza abantu ukuthi babe domo abantu abaphaphame la ekhanda benza abantu ukuthi babe domo khona uzothi umbheka uthi lo muntu obamba inyoka izinga lakhe lishuthi likhulu shuthi scam just scam nje senyanga lezi engezo so inyoka into engekho leya cela ithini manje umuntu beze engene nenyoka kwakhe kube nenyoka enkulu khona nje umlisa engangambona la ku TikTok angijwayele nalento ye TikTok yabo mangiyibuka nje umngani wami othize nayi inyoka yangempela yena uyageza la uyageza inyoka iyadlala la iyahamba la phezulu ezande
Futhi kusweganga ngabe ufune nje wena emhlabeni ukuthi uhlale nenyoka phela inyoka iyasabeka. Hayi. Ukwenza nje bangakhohlisa nina. Engazi ngoba phela nazi. Ukuthi nje inyanga masiba neqiniso, inyanga endala. Wawayibona iphethe inyoka. Ngiyabe ngitshela ngokublosa, ukublosa kuthiwa wayenenyanga. Wayenyanga. Kuthiwa wayenenyanga. Ubaba inkanyamba. Inkanyamba. Akuba mnyama emini. Umethu libambe lingathi. Cha wayenenyoka naye kushiyo. Naye wayedidisa ayengekho. Hayi. Abantu bakhuluma into engekho. Khona umngane wami umafetha mafetha 3 seconds 3 something but naye nje unenyoka nje nezimoto zakhe uyibrandile nje inyoka usukuthi uyadlala. Hayi ngiyacabanga ukuthi lokho nje ubusho ukuthi umngane wakho lokho okwakho naye enyokenzeni. Sengisho ukuthi mina ke hayi into engekho ngoba noma ungaqhamuka nami mina ngayibamba nje ngoba vela ngiyisabi into engijwayele ekade ngiyazi engangikhulisa incane. Wena uzoyisaba ngoba uyazi mina ngayibamba nje ngimqala ikhothi iziyeke. So nhleka kunalento ukuthi nabantu besifazane sebeya ngena kulento le uthola ukuthi nabo bathwasa benza lento zeinyoka. Ngiyangibona nje lana TV kukhona usisi oyiphathayo nje inyoka. Ogogo singicishe ngamkhohle ugogo nangu sisi yadlala lento yakhe TV from now and again maweni. Yes. Angisho kaba because nami ngiyasaba ukuthi angangenzi lutho but sengisho ukuthi nabo sebengenile kulezi zinto lezi zokulapha ngenyoka. Hayi akasithi ubizo lapho. Kodwa ngisho emandulo nangathi mina inyoka ayilanda emanzini. Ufaka uhlala isikhathi esingakanani emanzini? Lethe awuthathe Nhlanhla iprocess yangempela yomuntu nje zisuka nje onobizo lwangempela lokuthi kumele abe inyanga. Angisakhulumi ngama-fake but ngenyanga nje yangempela. Baba ukuba inyanga kuba nezinto ezisebenza ngembono. Kufika ikhehle lisalo baba wakho likutshela ukuthi ntanami uma kuzofika umuntu ezolashwa kuzosuka umuntu endaweni ukuthi uma befika lo muntu uthi afika wena usuku usuwazi. Hayibo Lo muntu nje obefikile uphethe ukuthi nokuthi hamba uye ehlathini noma hamba uyothenga ukuthi nokuthi ukuhlanganisa ikona okuzomsiza idlozi ngeke. But labantu bahlakaniphile le inyanga. Yes. Nezangoma. Yebo baba. Because banokwenza umuthi nje off late nje wamadoda ekuthiwe ayikho indoda efuna ukuthi into yayo ivilaphi. Yebo baba. Sebevele bangene nje bona bathi hayi yabona nomuthi lo kulala kusemnyango. So I mind game kwayona leyo uthola ukuthi mhlambe kwalowo muthi into engekho. Ukuthi nezinyanga seziningi nezangoma seziningi singakhuluma kakhulu ngenyanga nezangoma. Baba nabathandazi inqwaba Wamtshele more because eKristu na uyazi ngendaba zokuthandaza umfundisi okuthandaza uphinde uthakathe ngala eceleni. Amina uphinde ulaphi la ngasho uphinde wenzele ube inyanga la eceleni. Yes. Kodwa ntantu uyathakatha. No mina ngiyasindisa ingakho nje ibandla lami kwi-New Foundation. Kanti abekho abantu abagula ngenxa yakho ofike unqo wathi uyangihlukumeza uBlose ngizocela umuthi othize okwenza uBlose mhlawumbe enzeke into embi. Waphela Nhlanhla lokho ukuthakatha usukwenza. Yebo Blose. Uyathakatha. Hayi angithakathi ngiyaphilisa. Cha sengizola ukuthi kodwa uyawenza lo muthi lo engichazayo uthola ukuthi uyahlukumezeka unqo usezocela umuthi ukuthi retaliate kuBlose. Understand leyo uBlose ngempela cha ukuthi umuthi kaNhlanhla uyasebenza ngoba nanga uBlose
usegijima isibhedlela ngenxa yanhlanhla. Yiko ngithi mina wena nhlanhla uyathakatha. I don't think ukuthi there's anything wrong kulokho bengithi uyathakatha bese ba personal. Ya phela Noma ukuthi yanhlanhla singadlula. Ngathi bengizama ukuthola lokho kuphela. Because usuvubile wathi ya no it's fine. I think mhlawumbe sesingabheka ezinye izinto futhi ukuthi sihlanganisa kanjani indaba yokuthandaza ke manje neindaba zokuthakatha neindaba zezinyanga neindaba zezangoma manje kuhlangana kanjani ngoba uthi uNkulunkulu akekho oza kubaba ngaphandle kwami. yes Bethi uJesu akekho oza kubaba meaning uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. So nina lethe nsuke niyenza usuyenza wena manje sontweni uthi ubanje sekukuthandaza and all that stuff kodwa at the same time umuntu eceleni ukuyenza izinto ezihlukile sekuhlangana kanjani kanti? Yabonga umbuzo wakho Plus. Amakhambi asuka emhlabathini. Impande isuka emanzini. Yeah. Injula le. Ingakho ke ngithi uNkulunkulu uyena owadala izihlahla. Yeah, true. Njengoba edala izihlahla, wazetha ngamagama azo ngazinye ngazinye. Wathi lesi siyodliwa lesi ngeke sidliwe. Yeah. Ngoba wayazi ukuthi kuyofika lesi sikhathi sokuthi sifanele lezi zihlahla isebenze ukuze abantu bami baphile. Oh, ngendlela akaze asiqalekise isihlahla. Kunokuthi ayiqalekise wazandisa. No uyayibeka njalo. Uyayibeka. I think iyazwakala. Yabo nje ngaleyo answer encane ngiyibona yonke Nhlanhla ngenxa yesikhathi Nhlanhla by the way sihleli noNhlanhla Cele Sbushebushe. Bethalonezi Sbushebushe. Ihlala lapha ka A ngaseyitinini lenze. Ayisakhi itin lapha ka A angazi kwenzakalani ngeyitin. Ngisahlala ka A kwakunendawo eyitini ezibovu ngakagumbu principal. Angazi kwenzakalani ke manje ngiyithini. Base Nhlanhla ubani Nhlanhla ke mhlawumbe bese sizoyisonga nje. uNhlanhla mina. Nhlanhla Cele baka eMlazi. So ziningi izinto esibonga uNkulunkulu nomdali nanokuthi abantu basinde baphile. Noma ngathiwa ngabe sizona izinyanga. Sebenza nangawo amanzi. Amanzi asebenza kakhulu. Amanzi ayishintsha impilo yomuntu. Ngoba kunabantu imithi engabasebenzile. Kufanele ukwazi ukubona lokho. Kunabantu abavunywa yiwasho. Kunemoya isithule ethi isithunywa. Esingahambisani nemithi le yemndiki nemndalo. Ekufuna ukuthi wenze iswasho sokuvula isithunzi. Kunedlozi. Lento ihlukene khona idlozi khona isithunzi. Fanele siyathi umuntu umvulela idlozi ungasishiyi naso isithunzi usivule ngendlela yesikolo. Ukuze lezi zinto zibalance kanje. Umuntu onesithunywa nedlozi akaphuphi lo muntu. Akulula kodwa mekuyidlozi lamba lodwa amhlala ikushiyile. Iyobe ingasekho idlozi. Ingilozi kaNkulunkulu lekuthiwa isithunywa iyona le egade idlozi phela isithunywa sinamandla ngaphezulu kwedlozi. Ngoba sadalwa idlozi ladalwa iyona ingilozi kaNkulunkulu. Futhi yilona thoshi lakho lelo. Owazi ukumonitha izinto. Fanele ukusondezele izinto zakho ihlele nje zibe up to date. Ngoba izoyilahla ichannel. Ngiyabonga mhlawumbe next time soba nesikhathi eside sizame futhi ukukubiza Nhlanhla uzoyicacisa futhi lezi zinto ngoba zenzeka phambi kwethu now and again uthola ukuthi abantu aba well versed ngazo njengani nibuye ningatholakali nami nje I think sekungithathe 3 months ngizama ukuthola ukuthi usondele la ukuze usicacisela lento kodwa ngenxa yomsebenzi uthola ukuthi nawo matasatasa umaqhaphisho kulokho okwenza but sibonga nje nethuba lokuthi ufikile bongenzi ke lo msebenzi wokulapha abantu nokuthandaza esontweni umuntu orelaxa kanjani usupportani mhlawumbe Pirate Chiefs amaZulu Golden Arrows hayi wona ngiyona umlandeli wayo Kaizer Chiefs
nokubuka nje ibhola ngikhonzile. So ama-weekend nje beza usungekho yephi? Ngoba uyazi ukuthi vele kuzokwenzeka leyo mpahla Yebhola. yokuthi nidliwe futhi okujwayelekile. Hayi. Ngiyadlala la ngiyi-Chiefs. Hayi ukuthi nje siphiwe ukubekezela wena class. So ngabo music uthandani? Hayi. Amapiano. Hayi. Mina ngiyakhuleka ngikhonzile ukudansa. Sekuyinto eyingane. So ulalela lo futhi lomculo? Hayi. Silalela ingoma zabantu abadala lezi edlala uMaster Blaster. uDJ Muti. DJ Muti naye usazozivakashela la ohlelweni mfethu wangithembisa ukuthi uzofika kithi phela udila nemakhethi endala naye. Uyadlala khathale ahamba yolala nje kanjalo. Ukhonzela lo hlobo lomculo. Utrowile? Yebo. Ufasile? Yes. And we futhi kube sengathi nenza lento ukuthi nibe nabakhosikazi amaningi. Mangakho amakhosikazi? Kufanele umama bande. Mangakho amakhosikazi? Hayi babe u6. Sebebe mangakho manje? 5. Sele 5. Nje baphila bahlale badla kahle baphila kahle. So balele becomplain nje ukuthi uyahluleka ukubagculisa bonke. Angazi ukukhuluma ngani. Sekusho ukuthi abakhosikazi awu5 fanele wathathe wayise edrobheni ukhiphe lowana wenze lowana understand bafuna into ezihlukahlukene ugcina for sure uhluleka because of isikhathi. Fanele ulaphe ngala fanele wenzeni ngalana uyabona ukuthi this thing igcina iyi problem uyabona ungasakwazi ukubagculisa especially ngokwesikhathi angikhulumeke lose imi kwakhe lumuzi yeah ikwazi ukondla yeah ilinde izobuya but umlando uthi kahle bagcina sebebheke emaceleni uthola ukuthi bagcina sebe-enjoya kakhulu kulabantu osuke uhamba nabo njengoshadu nje uthola ukuthi obunye abakhosikazi useyithokozisela ushadu nje ibodyguard yakho umuntu osebenzisana naye the close range. I don't think ukuthi ungangiphikisa lo kunama-case esiwaziyo. Hayi phela umuyinyanga ufuna ukuthi akwenze ufuna ukuthi uluvale umlomo umfazi akalwiswa. So nina nisebenzisa umuthi abafazi bona balambile kodwa ngothi ninemithi nibasebenza ngemithi kodwa ukulamba balambile. Hayi ngeke alambe ngikho. Hayi tata asivale mfana asivale kuleyo nothi besihleli nehlahla inyanga edumile laphana idume kakhulu lokushini yasemlazi kodwa yena lapha zonke indawo ngiya-understand nje ukuthi ulapha nawo Mpumalanga uyafika tata. Yes nako Bizana koGoli uyafika futhi no boya ko Durban station jwayeleke mina umuntu eyithandela umbila ke kakhulu ngijayele ukuyithengela umbila lapha ngizwe ivoice impongolozo ukuthi uKhathi Sbushebushe ulapha zonke izifo ngicabanga ukuthi amangaki lawo kodwa it's okay ngoba usuku zami ukuphusha. Ngicabanga ukuthi ngeke uzwe Durban station njalo bonakale kulesihlanu khona usuku uyokuthenga na. So ngiyothenga umbila la eceleni why ngithi amanga Nhlanhla okangizwa kabi amanga because awuncendwa umpongolozo ukuthi ulapha zonke izifo ubale no HIV no lokhuzana no ushukela knowing very well ukuthi lezo zinto akudalazi ukuqinisekisa ukuthi seziyalapheka uyayithithibalisa kodwa ayilapheki kodwa imessage lempongolozayo ithi ziyalapheka. Kodwa blose owethu umbhobho uthi usiyakwazi ukuyithipha asilaphi iHIV ayilapheki iyathibeka ngamakhambi esintu. Angani uyangizwa? No ngiyakulandela Nhlanhla. Amaphilisi ningadlali inyanga zithika namaphilisi. Abantu abawadla amaphilisi. Ungayisebenzisela nje imbiza isibhedlela ngisona isiqamba manga ukuthi kuyaxabana amaphilisi nemithi yezulu ayikho leyo. Ayixabana. Ayixabana leyo. I booster more
ngoba ngesinye isikhathi uma usuhamba uthi uyo-check uthola ukuthi kuthiwa umuntu negative kodwa isibhedlela sithi qhubeka ukusebenzisa amaphilisi yini ile makhambi esintu awasebenzisayo hayi Nhlanhla sibonge kakhulu executive producer wethu la usiyangishaya ngokwesikhathi but sibonge kakhulu ukuthi Nhlanhla ushiye yonke into uzivakashele namhlanje hayi siyabonga behleli noNhlanhla uNhlanhla Cele from Umlazi Sbushebushe ngazi ngoSbushebushe umngani wami bacishe bayigcashula indoda ayikuphi imithi la kuze sihlephula ngamabullets amaningi kodwa yila wabonakala khona ukuthi ngindoda bashaya amabullets amangaphi 14 bullets but wasindi angiyengangawe baze babaleka hayi lapho ngakuvuma uqinile ngabona ukuthi uqinile ngempela ngoba phela ibullet ilodwa liyamthatha umuntu how much more be u2 yes 3 4 till 14 mfethu unawo umuthi wakho umuthi kaNhlanhla uyaphila ladies and gentlemen uyaphila don't you take do what I want to do if you do it bakalo dokotela bebuza ukuthi ngisinde kanjani yeah wathi wena umkhukula omdala yeah wathi umkhukula omdala hayi nokukhuleka uNkulunkulu ophilayo uthi ngeke ngivume nawe uma ngabe usewumsizi wabantu ngoba uyakubuza ukuthi lemphefumulo ezobisele ngemuva izohle ngoba on that note by virtue of the powers vested in me I declare this episode closed.